Siphinde sinibingelele babukeli bekaMavi-TV with Prince Bheka kaZulu. Siphinde sibonge futhi singakhohlwa ukubonga uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba umveli kuqala ngokuthi sigcine singenile kulonyaka ka2026. Noma ube nazo ke igigaba ezithize ngesilokhu siyibani. Khona into engifuna ukuzoyithiphisa abantu lana ukuthakatha ngeke kuze kuphela. Kuzohleze nje kukhona ukuthi kuzoshintsha ama-systems. Indlela zokuthakatha ubuye ukhumbule kuqala kwakuba nabathakathi abangena emagcekeni abantu bezothela imithi manje sekwaba nogesi kuyakhanya lonke izwe so it's impossible or kunzima ukwenza leyo nto ngoba abantu abasekho powerful bayahluleka ukuthumela esikhathini esiphila kusona. You must be careful, you must be warned and aware. Abantu manje abasathakathi ngalendlela yaqala leyo icabanga abantu sebeyakwazi ukubheka ukuthi uthandani into esisetshenziswa ningasho ukuthi ngumthakathi ngiyanixwayisa ukuze nibe aware each and every time ngenza sure ukuthi ngishiya lesson mangabe ngikhuluma nabantu. Manje abantu sebeyabheka ukuthi uthandani kakhulu mangabe ushawa bekubona ukuthi lo uthanda utshwala bese benza into imoya abazokhuluma nayo ukuthi ihambe yokwenza uphuze kakhulu and imoya engcolile noma imoya emdaka iba namandla mangabe uphuze utshwala. So kuzothi ke mawusuphuzile utshwala bekwenza ukuthande kakhulu ukuthande bethe abantu cha akabuthanda utshwala ubani ubulewe kanti ngempela ubuliwe kodwa sengathi nje isaka nje kanti ngempela ubulewe. Vese mawusuphuzile umqondo wakho uzobe ungasadrive wena uzobe usudrive utshwala imoya emdaka ijoina lapho of which means ungenza noma yini mawusuphuzile engalungile ngoba vese usuku out of control futhi ungekho emqondweni wakho ungekho so kulula ke manje ungalindelike wena ukuthi uzolokhu ushawa ngani ngento ezithize kwesinye isikhathi uthola ukuthi uthanda amantombazane bevele benza into abazoyimixa ukuthi wena uthanda amantombazane ube phansi phezulu namantombazane phansi phezulu ngoba ngelinye ilanga koze kuqondane le intombazane ezokufaka enkingeni uyazi mangithi izokufaka enkingeni ngisho inkinga yayo or else umuntu okhonza imoto bekwenza ukuthi uyithande kakhulu ukuze kweqe imoto uyigijimise ngoba kunemoya abayithumelile la kuwena bayipheka ngaleyana ehamba nayo imoto uyigijimise musuba nesithongwana ngoba kunento around bese uyashona. Isexwayiso sami ke sithi ke you must be careful ngezinto oyithanda kakhulu vese isikhathi esiningi lezinto esiyithanda kakhulu sisifakile einkingeni ngothando lwazi noma yini oyithanda kakhulu igcine ikufake enkingeni sometimes. Angisho ukuthi abantu abangayithandi izinto kakhulu kodwa they must be careful ukuthi kuseyikho ngoba abantu bayakwazi ukuthi futhi ungakhohlwa ukuthi laba bantu obatshengise uthando kakhulu waze wabagibeza phezulu ekugcineni mawubheka inkinga nazo mawungalandela wenze research ba involve yibo labo ukuthi uyabatakula. Angisho ukuthi abantu abangatakula. Please uma ufuna ukuthola ama video aphelele sine YouTube channel called KamaVi-TV with Prince Bheka kaZulu. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. Thank you.